uNduduzo Mbatha wayeneminyaka engama-24 ubudala wangeniswa esibhedlela i-Applesbosch eMshwathi KwaZulu-Natal ngonyaka ka-2023 emva kokudutshulwa. Ubelokhu ethola usizo kulesi sibhedlela kwaze kwaba ukudlula kwakhe emhlabeni ngoLwezi ka-2024. Inkinga ke manje esibhekana nayo nesibhedlela indlela engagculisekanga ngendlela adlule ngayo. Because bengifika time to time ngimchecka but i-condition yakhe yashintsha within 2 days. Ngokusho kamama wakhe, abahlengazi bakulesi sibhedlela abathatha bebesondelene naye njengoba naye esebenza kulesi sibhedlela basebenzisa imininingwane yendodana yakhe ukuthatha imshwalense, nokubikwa ukuthi leyo mshwalense yabakhokhela emva kokushona kukaNduduzo. Abakaze beze bezofuna ama-details kaNduduzo kumina ukuze bamkhave kumapholisi abo. Ngiyacabanga ukuthi bawantshontsha kwi-file yakhe ibekiwe lapha bamkhava. Ukuthola kwami-ke ukuthi bebemkhavile ngithole ngo-October kule nyanga edlule ukuthi bamkhavile ngoba usisi kababa kaNdu efuna simenzele i-affidavit ngoba engayitholi imali. Kwase kuthiwa-ke lo muntu usekhavelwe kakhulu. Lo mndeni wakwaMbatha uthi labahlengazi nabayeni babo babanxenxa ukuba besule icala abalivulile, bazama nokubavala umlomo ngemali. Bona bebefika nento yokuthi mina abanginikeze imali engiyifunayo ukuze mina ngiyovala lela cala bangaboshwa. Yebo, bafika nakumnyeni basho lokho behamba nabayeni babo. Ubaba kaNdu wabatshela ukuthi ngeke yena akwazi ukuthatha imali ngoba ngeke izimvuse uNduma. I-price ababe-estimate na price ababenginunisela ngayo, it was R1 million. So I told them that I can't take their money because my son will never arrive again. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athi kuvulwe icala lokukhwabanisa kanti akukaboshwa muntu. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi uyazi ngalolu daba futhi kusaphenywa ngalo. I-Newsroom Africa izamile ukuxhumana nalabahlengazi kodwa ababili babo benqabile ukuphawula, kwathi oyedwa akangatholakala ocingweni.